Ngenzeka kithi kodwa lelizwe ngoba lakhululwa ingakho sida futhi ke siyabonga ukuthi nathi siyinzalo yamanje kodwa sikwazi ukuthi sigqumezele ukuthi isiko lingafi liye phambili ziyakhala ke manje okubaluleke kakhulu ukuthi njengoba ama student egida ehlangene la sihlanganise ugame mfokangcobo uMapholoba asimshayele ihlombe ngoba akalona ivukane kulento esiyenzayo mshayele ihlombe akushiwo ngivumbu ngoba manje sewuje cha lutho kade sizabalaza naye yabo uvusisa umfokalanga ududlu Mercedes nangwe ya unyuza Afrika manje insizwa leyana iphethe eyabezindaba kodwa ila emabhinqeni bafowethu igoli liphethe induna yamabhinqe segoli nansi ya uvusisa umfokalanga ziyakhala manje kodwa kangizukulanda okuningi nganza kwethu ngoba mina nesilo samabandla wonke sathatha isinqumo ukuthi abantu abayifuni ibhisho bafuna ukwenza kuzongena ifolo lamabhinqa manje. Are you ready for ifolo lamabhinqa? Nganza kwethu ngaphambi kungena ifolo lamabhinqa ngicela ukunikeza ubaba uMhlongo ukuthi uyena okwazile ukuthi asiqhase uDepartment ka-Arts and Culture KwaZulu-Natal ohola udokotela uMahlaba. Siyacela ukuthi ubaba uMhlongo asithulele uMahlaba enibingelele nje kuphela nganza kwethu bese siqhubeka nengoma ngoba iqiniso mase ngalimeli shuthi ke ukuhlangana kwethu konke lapha kuyize leze ngoba imali kahulumeni makukhona la ithunywe khona fanele i-account ukuthi ifikile ziyakhala manje.